uNkulunkulu akakulonde phila uphuze uphumelele. Pastor Winnie Nglobe uyachaza maphupho. Siyathoba, siyacela ukuthi njengoba ufuna ukusenza le number yiba umuntu oyimember noma ocontributayo kwichannel onikelayo, yabona. Kuthokozele lokho. Uyabona. So inamba ka WhatsApp kuyo. Ngo9 ekseni ka 5 number misona sikhathi ongasisebenzisi ukufonela. From Monday to Friday. Sibo Mjiyako sawubona mfundisi. Sacela ukubuza uma uphupha ke ucashele umphathi wakho bese eyakubona akushaya. Ewu. Umembaqabula kumphathi. He is being beaten by Sibo. Sibo ngaba usiboniso sibongile ngeze indoda rono wenze umuntu esifazana rono. Kodwa ke uphupha la eshaywa indoda is dreaming of being beaten by the manager or the boss, I don't know. Kodwa ke asisho kanje kubi vele ngoba one ngokujwayelekile ke uma uphupha umphathi ngopha lubuma ekushaya olungasho ukuthi kungenzeka lo muntu uzokujezisa ngemumva kwephutha nesenzo sakho esingamukelekile ozohluleka ukusifihla. Yabona? Amakhosi okuqala chapter 12 verse 14 yakhuluma kubo njengeseluleko sezinsizwa ngokuthi ubaba walenza ijoka lenu lasinda. Mina ke ngiyakwenezela ejokeni lenu ubaba wanishaya ngesiswebo, mina ke ngiyakunishaya ngofezela. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha umphathi wakho kuwuphawu lubuma ekushaya ungasho lingenzeka lo muntu ukusebenzisela umuthi uyakugahla, yabo. Number 3, kuyenzeka futhi uma uphupha umphathi kube uphawu lubuma ekushaya olusho ukuthi kungenzeka lo muntu usebenzisa amandla akhe kabi, uyakucindezela noma ke ukufaka ngaphasi kwenkulu ingcindezi emsebenzini wakho, noma ke into azoyenza le akucindezele akufake ngaphasi kwengcindezi, yabona, noma khuluma amazwi amambi phezu kwakho, yabo. Yeah. Number 4, kwabanye kuyenzeka ukuthi ngesikhathi engathi uyakucindezela ingoba ubudlelwano benu buzobabuza kuba buhle, yabona, going forward. There are few instances where abanye abantu uma bengathi abazwana abaphathi kanti kukhona ukuthi babuhle ubudlelwano buzoba buhle, bazophathana kahle, yabona, bazosebenza, yabona.